iphara laseshow. Ngicela ukuhlabelela ningihlabelise le ngoma ethi ke kanye nawe Nkosi yami kanye nawe ngathi ngihambe eshowe umama igaba angibikele eqala hayibo bangithi abasana sakubonani igaba lami ngusibusisi sibari iphara laseshowe noma ke tabazake bukendo lami ngale bavula hayi shayika nabathi kusebela ke phara ngisuka phansi le show ngenza kwethu asibingelela indlu kaNkulunkulu abaphathisa abagxotshwa abantu bosibeke ngizogcina zethu mosisabe abasholisha ibingelela iyouth abantu singabo ingangani nginane yabona tsayi no iphara ngangani yabona into ephatha sethu iphara hayi ngiphatha nakanga hayibo wena ncela uNkulunkulu umhlonishwa la umfundisi wami ubabusaya ngilanje ngenxa yakhe sesisithi isikhathi sazana kodwa ngiyabonga ukuthi ke nama ngibize ethi abantu abasha ngiyaqala ukubizwa into enhle ethi abantu abasha hleze ngibizwa ukuphula ishaya phansi shona phansi mawuthanda amagedala okhula box saba kanje kodwa namhlanje yazi ngivele ngathi yazini ake compromise ngabe ngiseshowe ngathi no angihambe ake ngihlale ngiyenkonzweni ufuna ukubona umehluko nje ukuthi ngempela kulojuni lo uNkulunkulu mhlawumbe kodwa azwenza ama revelation kodwa azwenza ngempela ngempela avukane ngihlalisa nje lapho itournament ngibiziwe khona kusakazela khona nayo yazini ngomfundisi wamadu wangitshela yazi wazi ngayalile mhlawumbe ngizoba nenkinga uNkulunkulu mara ngenkonzweni ngahlala ngathi nami indawo so ngiyabonga kakhulu umfundisi wami uNkulunkulu akubheke nje uNkulunkulu akubusise futhi siyabonga akuwe ngizokhuluma ngenza kwethu sipoke inceka uNkulunkulu sipoke abahlonishwa sibeke angazi ngenza ukuthi akwazi ukubiza konke umuntu mayikhona ngendlela sakhona ngokuthulasi ngakwazi igama lakho thulasi wow thulasi awu shaka nje isikupha enkonzo mshaya isikupha sasenkonzweni alright siyabonga kakhulu afike ukukhuluma mina ngenza kwethu ngusiparo soku ngwaseshowe isuka emakhaya eBlalazi eDangweni ingane nje esala umama oyedwa eyaphiko babwaye khona babephile ngesikhundla babesebenza ephethe nje kahle uma engasebenzi lento okuthatha abazali ukuthi ethi uma umuntu mayekushada ethi wena yakuzo lento ukuthi umuntu ingane abantu uyithatha ilobola nje ukuthi ingane abantu hayi mina nemali wena uzogada lapha and stuff yonke into efana naleyo ukhulisele omama ngentombi lokwanja ngaleyo so eselaxaza ubaba beshaphu kuleni ba divorce nje ngomfana we divorce nangiphile ngaphansi kwe divorce so ngiyamthanda kakhulu mama ukhulisela usaphila baba akakafi nama msaphila but then kodwa kasasiba i5 amantombazane ayi2 abajida i3 abafana abayi3 mina ngifuna ukugcina esibomantombazane amathi awu2 so njengoba namhlanje kusuku labantu abasha kukwena ukuthi wena njengomuntu omusha ngizokhuluma nje into omusha mina ngifuna ukubheka abantu abadala la ngiselika nje indlela yini nina kweni nje amathunakala ngaforce lawa yina bayilindile khona yina ababhekile so mawumuntu omusha kumele wazi ucabanga ukuthi yini into oyifunayo usuka emakhaya usuka kuphi mina ngithanda ukukhuluma nabantu abasha ngiyabathanda abantu abasha each and every time ngithanda ukukhuluma nabantu abasha angiyona motivational speaker but ngiyangithanda ukukhuluma ama-fact nama-point serious because kusazi ukuthi kimi ufika kimi uthi sifaka usuku 1 2 siyayithola inkinga emsakazweni mina ngibe ambassador esitolo se furniture iQuest furniture shop
Kunomama nje obengimjwayele wayidayisa ngase sekhona ujwayelani wasedlule emhlabeni but then benengane so encane ngase ngikhuluma nesitolo ukuthi ngoba ingane yakhe isayincane ingane zakhe zo3 zafunda isikole ngithi mphatha isitolo sifundisa zonke lezi ngane seziqala esikoleni but ngiphatheke kabi mangibona ingane ngayiyala into engayikhuluma ngayo ngathi ungakhulela ngoba abafana bayakhulisana bazokuthembisa izulu nomhlaba ngithema ngihlanga naye imfundo 8 seyikhulelwe ithengola isitolo uniform yonke into bazoyondla isitolo sisiqede umphathi mhlawumbe ayiqeda umetric motor othola isifasi noma uyothola bese sithatha from lapho ukuthi ke iyaqhubeka iyafunda mayenze njani ikhulile manje ku grade 10 8 lowo manje vele ubudlelwane nesitolo nakuphelile ngoba lamadili besibuna nambe ngimahle ndanye futhi kule story data wise everything fanele kuphelele konke so abantu abasha nje mina angishumayeli mina ngiyatshela amafephoni nje mafuqamanga anginankinga nje ngiyatshela ngempela mina ngusibare nje osuku futhi oyiwani sibuzo lokugama lafika kanjani ngusibare so guys asiphathe kahle nje especially abantu besifazane ngiyabona besilisa vele laba abantu uma beprepare besilisa so ngizokhuluma nabesifazane ngane zakwethu mina ngile nkonzo ukuthi sikwazi ukuthi ingane zakwethu singabandawonye nezingane zakwethu ningodade wethu nesisiphethu yonke into ngempela ilekini nokuyiphatha kunina abantu besifazane especially abantu abasha nothi abantu besifazane asiphathe nje kahle mina ngifiqabana yabona iphupho lakho yonke into umuntu ozoshintsha into yakini wena yourself lento kuyiandamine ukuthi ngisuka mina la konjo ngisuka mhlawumbe kuphi ngisuka mina ngasemakhaya eDangweni eMlalazi mina my brother okuyena okuyibrodo omdala akanginanga support ngifuna ukungena emsakazweni ngifuna ukuthi ngifuna ukuba umsakazi wathiwa nje hayi ukusangana nokusilima la kumuntu wambona umsakazi la angingithola ngesupport but ngathi qala uphume ephepheni uyena oqala wayigijima okumhlabe ekhombisa abantu nangifana wasekhaya njengoba uyena oyekhombisa kwazi ukukhombisa abantu so ngizama ukuthini ukuthi ke yonke lento ofuna ukuyenza ungaba udokotela ungaba yini lento ofuna ukuyenza yabona lento le iphile kumanje ngisho abakandabana abantu uthini leyo nto iphile uzoyenza uzofika la ofuna ukufika khona mina ngayitshela mina myself ukuthi mina ngifuna ukuphila lempilo ngiyifuna ukuyiphila i-radio i-television amaphepha yonke leyo nto uzobe ufika kulezi zinto sekuyifundela kumanje so guys ngizama ukuthi ke njengamanje asizama ukuthi thina abantu abasha siziphathe kahle lento ofuna ukuba yona iphile kumanje. Yes, once wayiphila ungayi-undermine lokuyibukela phansi ukuthi hayi mina ngisuka ekhaya kanje once wayenza leyo nto vele isi-negative empilweni yakho so iphile manje and nawe futhi ube positive ngento osukuyenza ngaleso sikhathi nawe ungayi-associate ungayihlanganisi nabantu obonayo ngempela nabazokuthi uma uhlangana esikoleni ufika nabantu mhlawumbe wazi ingane ephatha 5 rand uyazi isimo sesikhaya sasikanjani awuphathi imali then uyahlala nawe usenza umuntu ophatha 5 rand ungawuphatha 5 rand hlangana laba bangaphathi lutho nawe uzwathi uyigroom nje uphile nje impilo kuyazi kodwa ufunde esikoleni ayikho into ebaluleke nje ukufunda nokuzazi ukuthi ufuna nempilweni iyona into eyokuphumelelisa empilweni ingane zakwethu uzofika la ofuna ukufika khona mhlawumbe nami ube ngabamba istyle nje usuthi mhlawumbe ngumfana nje wasiqhamuka ukufika amawinsango insango enkatini shaya uzobele izinto kuthiwa ibhenayo ephuzwayo mhlawumbe nami ngaba ngifika ku radio I'm doing a breakfast show njengamanje kwinongoma FM mhlawumbe ngaba ngithola lo opportunity ukube ngafika esikoleni mhlawumbe ngayitshela ukuthi okay uphephe insango kuthiwe la kwababa style and then qhamuka sengibhebhela insango instead ngahlonipha abantu abadala yonke into enjengaleyo and then mhlawumbe ngaba ngifika la ngifike khona sengiyakwazi ukufika ngisho ku television ngisho iphephandaba mina ngiyayifikola intatheli njengamanje ngikwazi ukukhuluma nazo nje manje kuthiwa ngihleli kanje ukuthi kuseyazi ezenkolo kanje awukhiphe lapha kwiphepheni kanje mhlawumbe kwilanga ngabe isolezo ngabe ngiyakwazi mina myself ngisuke emakhaya eMlalazi eDangweni ukuthi yazi ngifundisa kanje awumprofile ngitshela intatheli efuna udaba ngisuke emakhaya njalo kodwa mhlawumbe ube ngaphe bensango ngaphe behunga ngabamba istayela ngabaselokishini ngabasekasi ngabe mhlasimpe ngaba ngikwazanga ukusibamba leso style leso so into engizama ukuyitshela nangane zakwethu anginishumayeli ngisho ngisenoshumayeli ngabe usathi ufika wafuna umshumayeli usibani cha
ngizotshela nje amaphoyinti nje abalulekile usinganza kwethu asisiphathe kahle lento ofisa ukuba yona especially basela emakhaya iphile kumanje udokotela uyinesi uyiphoyisa uyini lento ofuna ukuba yiyo your time is coming isikhathi sakho siyeza ngisho ngathiwa mhlawumbe uyabona abanye abaphambi kwakho siyazama ukuthi sifike kubona wena singafikanga kuwena yourself esakho isikhathi siyeza zilekeze isikhathi kumele passion bese futhi uba positive ayikho into edlula into enjengenhlonipho emhlabeni ayikho into ekuphumelisa njengenhlonipho so ngiyabonga nje kakhulu ingane zakwethu ilokho so ngiyabathanda ke nabantu abasha ngiyabathanda abantu abenza izinto I've got maningi ama opportunity athi nabantu abasha sinesikole sokufundisa ukubhaka singaphansi kwecompany abingqwele projects sinesikole se-radio mawuthanda i-radio ngijathokho nabantu abasha ebandleni abafuna ukwenza izinto ze-radio abafuna ukwazi nge-radio kuningi into ezithina nje ama-skills sikwazi ukusondela kubantu abasha ingane zakwethu uma kodwa nizokwazi ukuthi-ke niziphathe kahle ilawo mazwi engifisa ukwadlulisa kunina akukho kunye angifuna ukushumayela ngikwazi ukukhuluma kakhulu khuluma sengizakaza siyabonga kakhulu ngane zakwethu.